Siyanibingelela yonke indawo lapho enikhona, amagumbi amane komhlaba, ngaphandle nangaphakathi kwase-South Africa. Sithi asibuye namhlanje sikwa-Dr. Gumgum. Sizosizana nani ngokuthi sikhulumisane nani ngenicelile ukuthi cela sikhulume ngakho sikulungise. Sifisa ukukhuluma nobaba. Ubaba noma umuntu wesilisa. Sithi ake siqondise lenkulumo nama lesimo esenzakalayo sibona si-improve ukwenza kwaso siphume endleleni. Obaba abaningi balimele belimazwa amaphilisi. Kanjalo futhi nobhuti abaningi balimele belimazwa amaphilisi. Sesithi ake singenelele ngoba lamaphilisi agcine nama side effect ayiphatha kabi abantu. La ekhaya sinawo umuthi noma sinalo ikhubalo noma imbiza ekwazi ukulungisa indaba yomuntu wesilisa ekameleni. Ikwazi ukwenza konke. Mangithi ikwazi ukwenza konke, ziningi izimo ezisuke zilindelekile lapha kowesilisa osekameleni. Iba imbiza yethu la ekhaya iba all in one. Ikwazi ukuhlangabeza zonke izimo ezilindelekile ekukhathaleni nasekuphileni nasendleleni elindelekile ukuthi ikwazi ukwenelisa leso simo esisuke senziwa abantu abadala. So ke odinga usizo olunjalo engasithinta la ekhaya. Maye kude siyamthumelela, mayiseduze ngeza. Kanjalo futhi nomuntu ofuna into yokwenza abantwana. Sisakhuluma ngomuntu wesilisa, ngakhuluma ngomama, ivideo yomama iyeza. Sinalo usizo la ekhaya kwa-Dr. Gumgum elikwazi ukuthi lenze leso simo ukuthi kubuyele injabulo, kube kahle isimo, ubaba engazayithola eseyinikela emathaveni, eseyinikela ey'ntweni engezinhle ngani ngoba usephelele ukuzethemba. So ke mawufuna ukubuyisa isithunzi sakho baba, xhumana nathi, uthintane nathi ungesabi. Inkulumo yakho neyomunye ifihlakele. Siyakwazi ukukunikeza izinto zethu, ziyakwazi futhi ukukusebenzela ukwazi ukuphila and amanani akhona wamabi ngoba ayakwazi ukuhlangabezeka noma ukumukeleka ngaleyo ndlela. Uyosithinta enambeni ukuthi 071 2 996 noma uthi 071 2 999 999. Leyo namba yethu inawo WhatsApp, leyo namba yethu futhi iyakwazi ukuthi ifoneleke. Enye inamba yethu ithi 084 266 7000. Siyatholakala, siyakwazi ukuthi sikusize uma ukude siyakuthumelela, siyakwazi ukucourier into yakho noma sikutshela ukuthi ungalithola kanjani iphasela lakho mawungekho eduze kwethu. Lapha besikhuluma ngento esiza umuntu wesilisa ukuthi kubuye imizwa, avuseleleke, imizwa yakhe ikwazi ukuthi isebenze, aphile kahle kube kahle. Siyabonga, ningasilandela nakwamanye amavidiyo ethu akhona ku TikTok kanjalo na ku YouTube siyatholakala. Siyabonga kakhulu. Nangezinye izimo ufisa ukubuza ngazo, ungasi WhatsApp noma ubuze ngakho sizokwazi ukukusiza. Asibonge kakhulu.